gogo. Ungaba kubiza ngogogo wena. Awazi usisibe ngimphathele izindaba ezinjani. Oza nazo radio gogo. Hambo lala wena lempungulu le. Sisi ukuphi kodwa? Lezi zanamhlanje sisi zimnandi kabi. Sisi ukhona kodwa? Wazamuhle Luwiza. Mngani wami, akungitshele uma usugqoke kahle kangaka wenze njani? Usho ukuthi ngisexy. Hayi phela usexy into engakaze ngikubone mngani wami kuyafiwa namhlanje. Uyazi ukuthini Luwiza? Ngagcina mina ukubona ugqoka ingubo enhle kanje. Ngasikhathi phela usahamba no number 4. Ake usho kubaningi namhlanje. Umngane kamfundisi. Usho ukuthi senke kangaka uconsa kanje, uconsela umngane kamfundisi. Cha, omunye umngane esibonene naye izolo ebusuku. Kulo yamcimbi okoleka imali yakamfundisi. Awutshele. Ngabe igama kaDonala lomngane. uMiles. Miles. Usho Miles amakhilometer. Awu phela musukuhlekisa ngegama lakhe sisowazilunge kanjalo. Sanibona we-auntie noma. Ngiphathele zinjani indaba? Hayi ke, uyazi ke lezo zakhe indaba isazo lezithi kuma kancane ngoba uLuwiza ungifikele nezinye. Uthi phela uLuwiza hayi kuza ukilometer miles number 5. Athemba ukuthi nje number 5 wakhe manje. Hayibo, ukilometers uzoba unumber 5 Awuyena ukilometers miles. Awazilunge kanjani sisi? Muhle, unesizothe, uyisidlakela. Uyathula nomqondo wakho ohlizekile. Uyazi ukuthi uhamba ngani? Ngebhimara. Uyazi ukuthi iziphi lezo? Ilezo ezinkulu. Awutshele mngani wami ungakanani kodwa yena udala. Siyalingana nokho. Abasebancane ngibashiyela ukoncela konina. Uyazi ukuthi yile jabulisayo. Yini? Ngizombona namhlanje. Kuphi kwakho? Cha khona lapha. Ngithe azophuza itiye intambama sisi khona uzombona mngane wami. Uyongitshela kodwa mngani wami. Sasesiyini kwakho? Asivakasheli kwakho wena. Akethi uyazi ukuthi angikwazi ukubhaka. Ngase ngicabanga. Sengiyabo. Mngane nikulungile. Angeze ukilometer number 5 wakho lapha. Kodwa kuzofanele ngithathe inkomishi zami ngale ku studio. Thokozile. Ake sizwe zakhe indaba ukuthi ngabe wena ufika nasiphi indaba osiphathele zona. Uyazi sizathu sisile esenza ukuthi ngamisi kwami. Ukuthi uzosuka abona isithombe zo number 1 2 3 4. Uyazi isithombe zabo zigcwele indlu yami. Angasacabanga ukuthi ngifuna umenzi number 5. Ayibo, Luwiza, kanti awuqondile niloko wena? Yebo, kodwa ngifune azi. Hawu, ngani mama? Thoko, uma uwazi amadoda njengoba ngiwazi. Uyazi kukhona into ebasabisa kabi. Into esabisa amadoda ebalulekile ukuthi wena umuntu wesifazana waholela emshadweni. Hayi mngani wami ungakhathazeki. Uyazi ukuthini? Ngitshela ukuthi akeze umfokazi lo. Ngizobhaka ikhekhe. Pho ngiyalithanda yini ikhekhe lika chocolate? Hawu, alenzelwe wena sidumo lika kilometers. Kilometers? Ozoba number 5 ka Aunt Louise uthi uyayifela Miles. Oh, miles, kilometers, centimeters, pounds, shillings, pence, kuyafanela kumina. Akufani igama lakho Miles. Uyazi singabangani. Kukhona into iyodwa enkathaza. Hayi, thula mngani wami. Hayi, ngiyakubona lokho nithula nithi cwaka. Ngiyambona lo sekhohliwe mngani ukuthi uyisiqashi la ekhaya futhi owami umuzi. Stomo. Sis. Khona into engasayiboni kahle ukuthi zenzeka kanjani la ekhaya. Sips, hayi mina ngizange ngithinje lutho sis. Awuzange ngithinte yini? Isitshasa sikashukela sisangizange ngisithinti. Bengiyimele lapha sisilapha. Ngabona nje ikhabet lakho livuleka
kwenzeka imhlola nje impela komele ukuthi sobiza isangoma sizobhula la ekhaya ngiyayifaka hayi bo wesidumo uzobe utshadlela usenzeni sitsha sami sikashukela sis njengokusho nje bheka sisibheka ngimele la bheka awubheke sisila la mina ubheka ukuthi awubheka awubheka mangaki ke lama kilometers ukusuka lapha eminyango wabheka nje sisibheka nje amamayela lawo awubheka athi mamayela lawo awubheka ukuthi ngikuphi la ikhabethe lakho nale lapha sisi liyavuleka ikhabethe lakho ke naso ke isitshasa sikashukela naso ngithi ho motho yini amasalamu zini naso hebeke hayi bo wesidumo sasizeli isitsha sami kuwena sekwesa kancezi Sidumo kanjalo nje sisasaza kaphansi ke sisi Sidumo usibulalile isitsha sami sikashukela Sidumo usibulele isitsha sami Sidumo ngikhathele imliko yakho ngikhathele mkili ngwana hlanu uyenza la ekhaya uyangizwa ukuthi ngithini Sidumo ngiyasifuna isitsha sami sashukela ubone kanjani sisi ngoba bongekho bosemsebenzi nje Sidumo kufanele ukuthi ngize ngibela ukuze ngazi ukuthi wenzani ukile mkhuba mina uyangizwa Sidumo Sidumo isitsha sami singithinte uyambona uLuiza lo kuze umngani wakhe amthemba kakhulu ongase ba umyeni wakhe makwenzeke ngakho ngithi amakomishami awangithinte la uyazi angizange wathinte sisema Sidumo amakomishama lapha awu7 ngithi wabuyise angithinti wabeke lapha Sidumo siyeswana na 7 posts wazi kanjani sisi Sidumo buyisa amakomishama akukhulume nawe zakhe indaba ngizwe ukuthi uthini Anti uyakhumbula lo yamdlalo wabhuntsha la ngizodlala khona indawo ephambili ngiyakhumbula Thoko pho ngenzeni Thoko hayibo ngabe sebeyakufuna yini cha bo anti ngithola indawo komunye umdlalo omusha manje bafuna ukuthi ngibe umdansi anti ngizoba igogo dancer uyabona laba abadansa kanje bathi uyazi anti lo mdlalo awuvumuhle ukhuluma ngomdansi owathandana nesiceli manje ke bangicela ukuthi ngizenzele imvunulo uyazi anti ukuthi bagqokana abadlali begogo dance uThoko laba ngiyabazi phela bagqoki lutho la awazi ngithanda kanjani kuba umdansi igogo dancer yogogo vala umlomo wakho wena lembungu lalela ke anti ukuthi baye bagqokene ke kube into nje eba ama frills lapha nokucwebezelayo okuningi okulengayo okusagolide nekuyisiliva into yangunansi ngizobonisa khona manje ayibona Thoko hayi phela ayivinhle intombazana ngizokusiza ngempela ngiyabona Thoko yithi ngolanda umshini ngale kamelweni kulungile angihambe nami ngiyozilungisa Thoko hawu anti ngoba ungibona kahle nje phela kumele ngizilungise kahle ngize ngikwazi ukubamba unamba uSidumo hey Sidumo usela phela lo ubusela lo bawafu uyisela wesidumo sisangazi nami ukuthi uze kanjani la lo mshini impela akungitshele Sidumo awubheka nje endlini yakho kunjani amafuhlano wona lana uyazi ungathi ijumble sale angazi ukuthi ngingathini uyazi ukuthi abezempilo uma ngase bafike la ekhaya umuzi wami ungashiswa wonke Sidumo sisi yona ijumble sale yona eyami impela sisakukho mhlawumbe ongathi ufuna ukuthenga la
Uqedile ke manje Thoko. Usuqedile anti. Uqedile ntombazane. Awuthi ngiphuze. Naku ke. Anti wazwangisiza. Nansi ingubo yakho ilinganisa. Awubheke anti ayiseyinhle. Awukodwa Thoko nineyibili. Angeke phela mina ngikwazi ukuyiqoka le ngubo. Hawu ngani anti? Hawu Thoko. Ngenze njani nje ngivirizele ngayo nje abantu bengibuka. Uyakhohlwa phela ukuthi mina ngumdlali wasestage. Hayi impela ingaqokwa yini nami mina ngeke ngibone. Anti ucinga. Oh. Ngiyaluzwa wethu kodwa manje silibele ukukhuluma. Hello? Yebo. Ini? Awuna mali? Bayithatha yonke. Kulungile ma, kulungile ngiyeza khona manje nje ungilindi uyezwa? Thoko, wezwa muhle sigqokile. Uyabona inhle kanjani anti? Hawu Thoko mana, uyazi lecingo kade lifikile bantu. Khona intombazane engisebenza nayo emsebenzini iba nje otsotsi Thoko. Hawu. Manje ayinamali yasiyibona ukuthi ayishayele mina akekho futhi bandle omunye umuntu ongayisiza. Thoko bandla ngisahamba ngisaya le drobheni ngoyinikeza imali. Ungasala ungenzela ikhekhe lomngane kaLouise. Kulungile anti. Lalela ke. Njengoba sengihamba ke Thoko, bheka kahle yonke into. Uma kwenzekile Thoko ngaphuza ukubuya, uyongimela ke wena ube sendaweni yami. Kodwa ngizozama ukuthi ngisheshe ngibuye. Ungavumi ukuhlushwa uSidumo yethu. Ungakhathazeki. Kulungile Thoko. Thoko. Sidumo. Ngoba uyazi nje ukuthi kunesivakashi lapha. Nambe bengisazobuza nje ukuthi kanti. Hawu. Thoko. Hayi. Usho ukuthi ugqokelele kanje. Bengathi umngane kamfundisi nje. Sidumo usho ukuthini? Ungayenza kanjani lonto angigqokele yena Sidumo mina ngizomenzela ikhekhe kuphela. Hayi. Bengathi usisimebe kade esho ukuthi nje uzofuna ukubhaka amakhekhe. Usahambile wena wenzani? Hayi mina Hayibo wesidumo. Yini leyo 80 rand? Ijabule yami le. Yisu phela iniwe yena ume. Like shini. Kunani? Hey, kazubani uconda ngakhokhela lento 80 rand ayifuka wena. Hawu, linani le. Sihambe phela le Thoko, impela busuka sihambe phela lo. Lalela wesidumo ke sikhohle ileyanto. Yazi nginenkinga. Nginenkinga enkulu kabi ngalesivakashi esizayo sika Aunt Louise. Phela uAunt May ungicethe ngibhaka ikhekhe. Inkinga ukuthi angikwazi nje angikaze ngize ngibhaka. Awukwazi ukubhaka ikhekhe. Ufuna ukuthini? Kuyintombazana nje ukuthi awukwazi ukupheka. Sidumo yazini. Cishe ukuba ngikwazi ukupheka yonke into, kodwa ukubhaka cha. Sidumo. Angithi wena wakwangitshela ukuthi uyakwazi ukubhaka. Kunjalo kodwa sengisho ukuthi manje ke abangani babafundisi usukungazi ukuthi ke badla amakhekhe asezingeni elinjani yayibona into enjalo ukuthi ke akunalutho Sidumo noma ngabanjani nje uyazi mongangibhakela ngizokuwashela wonke la amankomishi ngikwenzele netiye yazi ngikwenzeleni futhi ngikwenzele negogo shikisha mntwana hayi ngizokubhakela awuboni ke Sidumo kodwa awusho lo mngane kamfundisi esefuna ukuzi no Sis Louise abe number 5 unjani lo makhilometer angazi Sidumo kodwa mhlambe naye uthanda amakhekhe njengomfundisi uzanini yena uthi uAunt Louise bazobuya la ngo4 4 oh hayi Ngiyaxolisa bengithi uthe u3 Ungakhathazeki akulutho. Ngineqiniso sisimei ngeke asho lutho. Futhi kuzosinika isikhathi esiningi sokukhuluma. Uyabona isazane phela. Hayike bona iqiniso lalokho kulungile. Ngineqiniso ngempela uzomthanda usisimei. Ave nendlu enhle enesizotha.
ngiyazi kumqoka kakhulu lokho ku. Awusho lo mngani wakho lona uhlala yedwa lapha? Cha, unesiqashi esihlonipheke kabi, uzomthanda. Kodwa engathi akekho, uyasebenza ezintandaneni. Oh, ingathi umsebenzi omuhle nje lo. Angithi usebenza nabantwana abancane. Yebo, kwakubi kodwa ukuthi uzobe ngekho. Velungile, ehloniphekile. Usukushilo lokho. Ngishilo. Angazi ukuthi uSiminga uye. Kwazi ukubhaka ubani mina bengibhaka amakhe komshado hayi lokho lo uncane lokho kodwa awushutho ngoba ungqunu nje uyazi uthini ngabe uyofaka okunye ngaphezulu uyokuthola unje umakhilomitha ngiyakutshela Sithumo sisasalelwe i-hour usukhohlwe futhi ngangithi ngithe ngisazokwenzela nomdanso wami avumuhle Thoko. Ngathi khona umuntu ngani? Hayi. Phela ngeke ngikwazi ukuyovula nginjeni. Mhlambe ume nje. Hayi noma kunjalo ngeke. Sebethathile. Awume. Yini sebethathile? Indlu. Hayi, yima ilalela. Angisho ukuthi ngifunile. Mhlawumbe udukile ke mfowethu. Ima. Ubani wena? Ngisho ukuthi uhlala ekhaya. Ngiqashile ekhaya. Oh, usubuyile emsebenzini wezintandane. Ngiyathokoza kakhulu. Mfowethu, ngizwe kakhulu kabi ngawe ngiyathokoza ukuthi ngikubone. Awusho mfowethu, la entandaneni wenza umsebenzi muni? Esitandaneni. Hayi mningana nje imisebenzi engiyenzayo lapha entandaneni. Hayi kuyathokozisa. Noma ngibona ukuthi ungene ntshi emsebenzini ongcolisayo. Hayi into nje bengisabhaka ikhekhe. Ikhekhe? Hawu. Uyazi ukuthi uLouise ngesikhathi engixoxela ngawo ukuthi umuntu okahle kanjani. Bengacabanga ukuthi ngabe umuntu onekhono futhi nje. uLouise ngiyabo. Okusho ukuthi hello kilometers. Miles Dlomo kuseqinisweni. Hayi mina nguStumo. Yebo. Hello. Uba futhi lo. Akuye. Asithembe ukuthi akusiyena umnikazi womuzi lo. Ichilo phela leli. Hayi iqinisa ukuthi akuyena uSisimelo lo umsizi wami masihamba sikoleka. Mangabe kuumsizi wakho maniqoqa imali sengiyabona ukuthi ukusiza kanjani. Hayi ngaleyo ndlela mnumzandlo bangithi masikoleka imali ezintandane ezingenamakhaya. Ezintandanene egqoke kanje? Okwenzwa into enjani? Yangithi umenyiwe la mnumzandlo ukuthi ke azokwenza igogo dance ngithi ke kusamhlangano samdali yabona ke yena ke ukolekela isikhwama sentandana ngithi Thokozile Thoko oza sisi Thoko lo umnomzana uDlomo lo uyakhumbula number 5 umngane kaSisi Louise ngiyathokoza nkosazana ngiyathokoza ukubona manje niqoqa imali yesikhwama sentandane intandane
Oh yebo. Yeah. Cha ngiyathokoza impela nkosazana. Usho ukuthi ngiqoqa imali eningi ngisho phela ngalomtshikizo wakho nangale ngubo oyigqokile. Hayi iningi impela imali ayifakayo la kulesikhwama seyithanda nazingena emakhaya. Iningi impela. Ubando Cishe ube uLouise uye wajikela ngemuva ngesikhathi ungaphindela umuntu usingqonqoza lapha. Oh hayi ngizothi kuyovula. Thoko hayi sala la nomnumzana uDlomo. Hayi ningaxoxa nje sengisho ngalomsebenzi wethu weintandane. Wazi kabanzi ngalomsebenzi esiwenzayo weintandane. Intandane. Hayi awuvukhohlwa wena kodwa iminyaka yonke lesebenza leintandane u7 kodwa yeah intande uyabona nje yebo yeah. It's pretty nice yeah. How? Kwenzekani la? How? Ufunani la? Opusisme. Ubani lobu hlefihleti lobu. Yini lena? Hayi angithi nama ngazi phela nami ngiyabuya nje emsebenzini wami wezintandane. Entandaneni Ezitandaneni. Awazi angithi umeya akekho phela uthi edrobheni. Manje ke uthi mfithi le jump seliyami. Ufuna ukuthi afune bicycle. 80 rand ngakunikeza 80 rand wena futhi uship set. Lo uthi lokho ikheke leli ngiyalibhaka ngithi ngithele. Number 5 wakho. Ngenza ikheke leli. Number 5. Kilometers ulapha phela negogo dance le ejika ke iqoqe izimali nami lezi eintandaneni angithi Igogo dance. Iqoqo wezimali. Ukhuluma ngani we? Hayi ngisho phela angithi utho kungale phela no kilometers. Hayi Ngaze. Ungalingi uyabona ulingi uthi uyaquleka uyabona ke lento yenzayo. Ungalingi uthi wena lo Ngizokwenza njani? Nkosi yami. Sekuphela nasuzwane. kuphela nasizona. Ngisebenza ezitandaneni angithi ngijike futhi hayi Lotho ujike waba igogo dancer yazi ukuthi uyathanda wena ukwenza izinto ungakwazi ukuzimela hayi Khangu. iza hayi iza khoma la Oh Louise usufikile. Hawu akave muhle uthokozile. Awuvuna abangana bakahle Louise. Nomzane Dlomo. Ngiyabanda sengicela ukwehla. Ngokungangabazeki inkosazana. Awuthi ngikusiza. Umngani wami uMay usezofika Miles. Uma naye ethandeka njengothokozile neqiniso ukuthi ngizomthanda. awusisi lo umngane Louise ukilo miles ubaba Dlomo lona usisimay lo enqashe kuyena Ngiyathokoza nkosazana. Ngiyathokoza. Hayi insizwa lena sengeke ngathi kuyiphenya ngathola ukuthi umuntu okahle kakhulu. Unjani? Kanti naye inkosazana lena ayi imnene. Iyayazi into embi nento enhle. Uyayazi. Kodwa bengifuna umbonga kakhulu uyu Sidumo lo. Ukusebenzela kwakhe izintandane ngaphansi kokulindela umvuzo. Umuntu wokubonga ngempela lo. Kuxolo mnumzane Dlomo bandla. Ngahlala phansi. Kulungile. Louise. Nomzana Dlomo ngiyaxolisa impela ngisawuthi uqedela ukubhaka amakheke. Kulungile mfowethu. Ikhekhe. Yebo sisi ikheke. Ungamdlela umona. Sidumo usera uzokuthanda. Usara. Nawe futhi uzokuthanda Louise. Usara. Usara Usara. Usara umkami.